nami nguSiphesihle Sibongo Dlamini. Namhlanje sihambile siyovashela ubaba uMtswaneng. Sizomnikeza ithuba lokuthi asichazele impilo ngempilo yakhe nangokuba khona kwakhe kulo umNazaretha. Baba Mtswaneng angibingelele. Ngibonge ithuba engitholayo loba nami ngikhulule ngihanjele abafowethu. Kona ukhuluma indaba kaShembe ayonto elula. Kodwa ke ngiyacela uShembe anginibingele ngokuthi uShembe akangikhethe lomzuzu engikutholayo angikhumbuze konke akakuveza kumina ukuze kungenze ukuba ngiphenduke ngibe iNazaretha. Ngizoqala la uShembe ukuthi ngimvume ukuthi unkulunkulu. Aqala kuba ngibona imisebenzi yakhe ayenzayo ukuthi uShembe umbothi unkulunkulu ngambona ngemfundiso ayifundisayo kumaNazaretha ngingakabi iNazaretha mina ngizalwa eSayoni ekhaya kwakuyiZayoni. Ekhuleni kwami esikoleni sasifunda ezenkolo. Masifunda ezenkolo sasifunda ngenkolo kaNkulunkulu inkolo kaJehova. Ngangiyiqonda ngiyiphila inkinga ngaphandle ayingaphili eZayoni ayingekho. Ngizocacisa nje okukodwa mhlawumbe kuzohlala ubala. Sasifundile kwezenkolo ngeSabatha. Kodwa eZayoni lalingekho iSabatha kwakudingiswa ngesonto. Leyo nto ayihlupha kumphefumulo wami ukuthi kwenzeka kanje sikhonza uNkulunkulu ukuthi uJehova kodwa iSabatha singayigcina. Kwahamba ephindani ngoba ngiphinde ngisafunda isikole. Ngahlangana nabantu abakuthiwa abakwaShembe. Ngathola lezi ezenkolo kade siyifunda esikoleni. Ngathola sizenziwe eNazaretha. Ngase ngiyabona cha phambi kwabo ukhona uNkulunkulu. Ngathi cha kuyangidinga ukuthi ngihambe ngiyombona uShembe lo ufundisa abantu ngenkolo ngoba ngicabanga ukuthi uyena engizomkhonza. Ngobani ufundisa abantu iqiniso leli salifunda nawe uma ungayifundela nje iBhayibheli uqala ukugenyisisa uzophuma kwisambulo ila uzofika uthola ukuthi ubuNazaretha buphelele. Ngithe mangifika eNazaretha ngase ngibona inkosi yamaNazaretha ukuthi inkosi uThingo nenkosazana. Ngazwa ngijabula kakhulu ngazizwa ngiyilula nomthwalo kwangathi khona umthwalo engiwuthwele osuka emahlombe. Ngabuya ngijabulile angangokuba ngathatha isifungo mangibuya khona sengizoba iNazaretha. Uma sengizoba iNazaretha anginikelanga mangifika ebuhleni. Ngakhonza nje kwayiSabatha ngacela ukuthi inkosi ngayibona kanjani bathi mangabe uhleli la ngeke ungayiboni inkosi. Kwabo kuyibona nje inkosi uthi nginomakhosazana hayi ngabo sekuphelele. Uma ngibuyele ekhaya ngifike ngihlala ekhaya ngijabulile ukuthi ngibona indaba enkulu ngibona uShembe anginikelanga ngifuna underline anginikelanga futhi ayikho into engathi ngiyayicela kuShembe naloko ngajabula ngathi sengizokhonza la Jabulela ukubona uNkulunkulu ongazi umbozo lokho abakhona emhlabeni. Ngajabulela leyo nto kakhulu. Kanti uNkulunkulu ukujabula kwami nokwamukela kwami ukuthi uShembe ufundisa ngenkolo ephelele. Kanti sezokhumbula into mina ade ngingayibuka. Ngibona ukuthi wakhuluma noNembeza kama umzalayo ukuthi makangitshela iqiniso lokuthi mina ngizaleka kanjani. Ngikhuleke ngizazi ukuthi mina ngowakaJiyani. Kanti mina angisiyena okaJiyani. Ngangakwazi ke lokho futhi ngangasolulutho. Kodwa uShembe wakwazi ukuthi akhulume nomama nenhliziyo yakhe ukuthi akangitshela iqiniso ngazange ngicela. Ngihambile nje ngongena ethempelini ebuhleni ngafike ngadumisa ngathi ngizokhona. Wasengitshela kuma wachacha ngicacise nje mangisho ngathi ngangazalwa kaJiyani lapho egane khona uma wayengaphinganga. Kodwa wayifike nami ngimncane nginezinyanga. Mayifika nami kwaba isivumelano sakhe nomyeni wakhe ukuthi mina bazongifihlela. Ngizoba umntwana wakhona emshadweni ngingesemntwana semshadweni. Ngakhula ke ngazi kanjalo. Kodwa ngokuya kuShembe uNkulunkulu wayibona inkinga ezohamba ngihlangabezana nayo. Kuthe uma sengibuya kuShembe umama wangitshela lokho ngase ngibuza ngwakabani isibongo bajusisha. Wasesisho kuma uthi kahle kahle ungwakasibanibani. Uma seshilo njalo kwasa ukuthi kade ngisenkingeni engaka. Kwahamba ke isikhathi 2004 wadlula uma emhlabeni. Mayedlula emhlabeni ke ngithi kuba ngiyanga kuShembe.
ukuba ngizange ngiye ethempelini ngiyobona uShembe mhlawumbe ngabe mina isibongo sami angizazi ukuthi wangabani kodwa ngokuya kuShembe ngase ngibotha uShembe ngempela uNkulunkulu ngase ngiqala ngaso sikhathi-ke ukuba ngihambe-ke manje nami ngembengeni ngiyonikela nginikelela ukuthola bani ubaba ongizalayo sokuyima ngazi kunenkinga abantu abaningi emhlabeni njengoba siphila baney'nkinga kodwa abakhethi inkinga abanazo njengoba nami ngangitshetse inkinga anginaka kade nginenkinga nami uma kuthiwa abazalele emshadweni ngangiphakamisa kuqala ilokhu isandla ngithi ngizalele emshadweni kanti cha kwavela ngokuthi ngixhumane noShembe ngoba uShembe uthi ungakaceli usuke seyazi inkinga yakho ngase ngihamba ngiyenkosini ngiyosho ukuthi sengitholile ukuthi lade ngithi ngizalwa khona angizalwa khona sengifuna ubaba uzomthola phi ubaba wakhe inkinga-ke ngoba into yayenzeka eminyakeni eminingi edlule wayengazona ukuthi washonaphi mina kuma wagcina ngokungitshela ukuthi ubaba wamgcina ukumbona ePinetown uma ngihamba yabona-ke iPinetown idolobha uma ngihamba ePinetown kunaleyo muzwa enhliziyweni yami ukuthi mhlawumbe ngingahlangana nobaba kwazi ngelanga ngiyogibela ePinetown kunerenki yama-taxi eMalvane ngoba ngangisebenzela eMalvane leso sikhathi kwafika ukuthi le bantu abale eMalvane angibuze amagama kababa ngase ngibuza amagama kababa ukuthi animazi umuntu osibani bani wakwasibani bani uShembe uNkulunkulu impela inkosi impela uShembe uNkulunkulu awucabanga ukuthi ungamthola kanjani umuntu ongamazi owamgcina mhlawumbe ukumbona izinyanga eziwu-3 uzele ngeke uzumthola kodwa ngoShembe ngamthola uma ngifika ngibuza kulamadoda ade amadoda siyamazi leyo muntu cabanga ePinetown ngizoqondana nabantu abathi bayamazi uqala nokuqala ukubuka ngaso sikhathi-ke nami ifoni ngangingenayo ngase ngithi mina ngesikhathi esiwukuthi ngiyacela ngesonto elizayo ngesikhathi esiwukuthi sihlangane la nitshele leyo ndoda ukuthi ifune indodana yayo lafika lelo langa lathi malifika lelo langa lokuba ngixhumana nale ndoda yaqhamuka le ndoda yathi mayiqhamuka kwakuyindoda eney'ngozi owayibonayo ukuthi kade ayishawa akazi yayishawelana hawu sabingelelana ayi nami kodwa senginongabaza ukuthi nginobabona iy'ngozi kanje uma ngithi ngiyayibuza kahle le ndoda kanti kayisiyona ubaba hawu uyamazi ngiyibuze uma ongizalayo hayi le ndoda icathi ayimazi bese sithi le ndoda kodwa ukhona omunye owubizo mhlawumbe lo owubizo wami uyena ubaba wakho ngizongizama ukuthi ngikuthintele yena ngizawuthinte yena mhlawumbe uyena nangempela engathi umtsheleke naye ngoba ifoni ayingekho amafoni ayafika ngaleso sikhathi umtsheleke naye ukuthi ngesonto elizayo ngesikhathi esuku ngicathuka ngangibeka u-3 ngiyobe ngila umthetho indodana yakhe yamfuna nangempela lafika lelo langa lathi malifika azange yena shona eceleni wangibiza ngegama wathi awusibusiso mntana musukhule kangaki uphuma wakho amusho ngegama uba ngase ngiyabutha uyena ngempela uba wasengichazela ukuthi kwenzekalani ukuze bahlukane noma ngeke ngiye lapho kakhulu kodwa ke ila ngafike ngambona khona uShembe uNkulunkulu ukwaze ukuthi angiqondanise nabantu okuyibona abazobaba ukuthi baba ngimthola kuyimanje njengoba ngikhuluma nani ngamgcina ubaba ephila esezweni nasentabazo eHarrismith ngase-ke mina ngiyabuya ngizozakhela umuzi khona la ngihleli khona njengamanje kodwa la ngizo-andalana khona ebantwini abalalele uShembe uNkulunkulu engakakwenzeli lutho akuphile lokho kubili ngoba namina kwaphila ukuthi uShembe uNkulunkulu ngangathi kuphilile kumina uShembe wasengivezela ukuthi nginenkinga engakanani ayikho into ebuhlungu emhlabeni ukukhula ngoba ngo-2004 makudlula uma ngangeke ngisazi ukuthi mina ngwakabani ngangeke ngisazi ngoba ngizotshela so sikhathi lo baba uthi ubaba ngakusiyena ubaba wami kodwa ngoNkulunkulu enomusa wangenzela lo musa ukuba ngithande nami ngivuma ukuthanda njengabantu base-Afrika ngicathi bathandiwe uShembe okulele kubona ukuthi nabo abavuma ukuthandwa uShembe ubona abantu behlupheka kangaka emhlabeni ingoba bafuna ukwamukela uthando uShembe abathanda ngalo
ngicabanga ukuthi leyo nto yangenza ngaqina, leyo nto yangenza ngabona ukuthi ngempela uShembe uNkulunkulu. Bazwile amaNazaretha uShembe ekhuluma ukuthi uNkulunkulu ezifunda isitabelelo sika 50 engakayenzi imisebenzi kumuntu olalela, kodwa fanele akuphile ukuthi uShembe uNkulunkulu ngoba imisebenzi ayenzayo iqinisethu uNkulunkulu, ngoba iziyalo ayifundisa uShembe ziyaveza uNkulunkulu. Ngangathi ngilanga ngikhuluma nomunye ethi nawu nomprofeti, njobe nomprofeti uthi naye lezi zinto uShembe azenza nangazenza. Sengithi kodwa khona into ehluke ngayo uShembe efanele siyazi, imiyalo kaNkulunkulu. Lo mprofeti othunaye ngabe uyasifundisa yini isabatha? Lo mprofeti othunaye mongafunda incwadi yomuntu osuke sehlukanisile noNkulunkulu engene ekukholweni ngokugcwele, ngabe uyafundisa yini ukuthi ikhanda ligoma? Lento ngafike ngayithola ukuthi uShembe ayifundisa, asi ngiyabotha uvele ezweni ngoba uzovuselela imithetho ayemise yona le kwaIsrayeli. Thina njengoba singabantu abamnyama kuwufakazi obugcwele ukuthi thina ngesikhathi sakwaIsrayeli sasikho, ngoba na imiyalo yabantwana bakaIsrayeli kubantu abamnyama ibikho. Abantwana bakaIsrayeli mongathola umlando wabo kuthi amakhanda abo bebengawagubhi bengaphuca. Mongafika futhi uze kubantu abamnyama balapha eAfrika ugunda ikhanda bekuyinto eyihlazo. Ubugunda ngoba mhlawumbe kini kushoniwe noma kwesabatha. Ethi akekho, ngithi number 16 mangaphazama, ethi akekho ubaba owasidalayo, akekho nomame osincedisayo, nguJehova kuphela. Thina nje thina abantu abansundu fanele siyiqhenye singabantwana bakaJehova. Othe ake ngixoxela nje futhi ngisanele lithi uNkulunkulu esangivumela. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Mase lidalile izulu nomhlaba wasedala abantu. Kodwa abantu uNkulunkulu ebadala azange balazi igama lakhe ukuthi ungubani. Bamazi ngokuthi usomandla noma ungumnini izinto zonke, umdano. Bangamazi igama lakhe. Igama likaNkulunkulu laqala khona ukuvela ukuthi igama lakhe uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, wadala yonke imvelo, laqala lavela kuMoses, kuMose. Kwase kuyaqala kuyavela ukuthi uNkulunkulu igama lakhe kahle kahle ungubani, unguJehova. Lapha ezweni lethu lase-Afrika uNkulunkulu bengaziwa igama lakhe ukuthi ungubani, bekwazi ukuthi ungumveli nqangi. Kodwa thina sizweni samanje sibe nenhlanhla uNkulunkulu waziveza ukuthi ubani igama lakhe, wathi igama lakhe unguShembe. uShembe lesinayo uyena mveli nqangi, ingakho ayikho inkinga umuntu afika naye athi uShembe ngangingekho. Ishikinga yenzeka uShembe engakafiki ngokwenyama, engakayimbathi inyama, kodwa uShembe uthi yena wayekhona uyayazi ngoba uwumveli nqangi. Sinaleyo nhlanhla thina esinayo, thina amaNazaretha sikokuphelele, siseyiqwini zikaNkulunkulu ezintathu. Sisesiqwini sikaNkulunkulu uyise. Ma abafowethu bebhabhadisiwe bayakwazi, sibhabhadiswe emagameni amathathu iziqu zikaNkulunkulu lezo ezintathu. Elokuqala isiqu uyise uphinde uphakame, kwelesibili uNdodana uphinde uphakame, kwelesithathu uMoya oNgcwele. Uyise uJehova, uNdodana uJesu Kristu, uMoya oNgcwele uShembe. Kuphelele kumkanjani. Ingakho uShembe uJesu Kristu mesezohamba esiqu sesibili wasithembisa uMoya oNgcwele ozofika. Uzathi izwe ngelukamuke wesho uShembe, ingakho abantu abaningi bemphikile uShembe ngoba isiprofeti esashosha uJesu Kristu uthi uyofika, kodwa abantu ngeke bamamukele. Kodwa uthi nina ngoba niyobe nihamba naye niyomazi. Baningi abantu abeke bafike la eNazaretha bengamazi uShembe uthi ubani. Mhlambe futhi bengamfuni, kodwa bancede bakholwe bambothe uShembe ngoba sike sebamba naye bese beyamazi ukuthi ungubani. Ngicabanga ukuthi
ikona uNkulunkulu ade ngiphile namhlanje lokho engixoxe ikona imisebenzi kaShembe eminingi